Sho Makazi khuluma nobani mshana? Yawo hayi namhlanje ngikhuluma noThabiso wakaZulu owasemandeni bafethu. Uqhamuka wasemandeni. Uqhamuka eMandeni bafethu. Lona uThabiso bafethu. Ozolokhuza ozofaka isixwayiso ngathi thina esibhema ama-drugs bafethu. Njengoba mina bafethu nguThabiso wakaZulu oqhamuka eMandeni kahle kahle ngiyawabhema ama-drugs bafethu kodwa manje ama-drugs angisawathandi bafethu yabo. Ngoba manje kahle kahle i-drugs akulona impilo mfethu njengoba siphila le mpilo yama-drugs nje bafethu akuyona impilo nje e-right efanele ukuphilwa yithina bafethu yabo. Abanye babafethu esikhula nabo banezingane banayo yonke into njengamanje thina sisele sibanjezelwe yiwo lama-drugs lawa bafethu yabo. Shuthi ngalama-drugs bafethu mina ngibhema ihunga bafethu yabo. Njengoba ngibhema ihunga angisafuni ukuyibhema bafethu kuphela isimo nami esingiphoqayo ukuthi ngigcine ngibhema nginxalo arosta bafethu yabo. Shuthi bafethu njengoba ngibhema nami ngiyafisa ukuthi inkosi bafethu umthandaza ngulahle yona into ehlezi phambili kumina ngaso sonke isikhathi noma ngilala noma ngivuka ukuthi inkosi ilekelelane nami kulesi silingo sama-drugs engisibhemayo bafethu yabo. Kahle kahle nje bafethu ngizomtshela ihunga ayikho right le mina engisebenzisayo ne-rock yabo. Kahle kahle le drugs engilisebenzisayo alikho right bafethu kuyikhona ukuthi molibhema liyakubiza lokho likubizile kahle kahle njengoba singiphanda nje mina ngiphandela ama-drugs lawa engasawafuni ukuwabhema bafethu yabo. Ngiyaxwayisa kubafethu ukuthi ngiyacela nje inkosi ukuthi ingisize ingilekelele njengoba nami ngingasathandi ukubhema ama-drugs bafethu. Qale kanjani ukubhema ama-drugs? Shuthi bhuti wami uqala kwami ama-drugs ngaqala ngensangu shuthi-ke sibhema insangu nabafethu ngisafunda ngala emakhaya yabo ngala engudwini shuthi sibheme nje nabafethu insangu shuthi ngithe mangihambile ngisemakhaya ngiyofika ngamaholidi-ke ngilokho ngibavakashela eMandeni ngiphinde futhi ngiye emakhaya. Shuthi mangifika elokishini kanti abafethu sebebhema le hunga le njengoba mina ngihlala emakhaya yabo. Hayi ngibuye yabo shuthi le hunga siyifaka ke emadamini enkantini abafethu yabo. Hayi kodwa manje ngixake ukuthi hayibo labafethu laba lensangu yabo njalo ngihlezi ngiyifica isiboshiwe yabo ayifani njengoba le besibhema ekuqaleni sishuka kamnandi nje wonke umuntu ebona yabo. Le yabo nje ngihlezi ngiyifica nje isishukiwe yabo. Sengobona nakhona ukubhema kwakho hayi ngoba ubhema ukuthi uzobhema wenele mase uyaphasa cha kuthiwa Thupulvayo yabo. Hayi ngixake ukuthi hayi ngeke lensangu le noma istaff lensangu kodwa manje ukungibamba kwayo ngibamba lokho kweqile kunale engijwayele ukuyibhema yabo. Hayi shuthi kuphela isonto yabo njengoba ngibhema la nabafethu yabo. Hayi ngiyezwe ngizobuyela esikoleni njalo ngoba kuvula izikole ngifike amaholidi. Hayi ngiyezwe ukuthi hayi ngeke akusesiyona le nhlobo yensangu le ngibhemayo manje yabo. Mangivuka ekuseni ngivuka umzimba ukhathele nje angiyena lo muntu ojwayele ukuba uyena mayivuka ekuseni nensangu inalo ibhabhalazi layo kodwa alifani njengaleli yabo. Kanti sekuphela isonto maliphela isonto ngilokho ngibhema hayi ngizwe ukuthi hayi ngeke akusesimina lo ojwayele ukuba yimina mayivuka nje ekuseni mfethu yabo. Hayi mangifika kubafethu hayi ngibafica nalensangu sebeyibophile ngifike ekuseni ngihlezi-ke nginemali-ke nami phela yabo ukuthi kuhlanganiswe kubhenywe yabo. Hayi ngihambe ngiye kubafethu mangifika kubafethu hayi abafethu benginike lensangu le engingayijwayele ukuyibhema yabo benginikeze yona yabo. Hayi ngibheme ngizizwe nje nami ngiba right ngiba yilento-ke manje-ke yimina ngoba mangivuka ekuseni amajoyinti lawa asuke ekhathele engazuthi nje ngilale ngishayiwe yabo. Hayi okay ufika kanjani eThekwini? eThekwini bafethu into ekuyiyona eyangisusa ngale ngasekhaya ngizonitshela nje iqiniso mfethu nanokuthi-ke i-support isuke ingekho kubantu engihlala nabo. Kahle kahle mina angihlali noma uma wami sewashona nobaba wami umuntu engihlala naye udadewabo kama yabo. Shuthi kahle kahle njengoba ngihlala nodadewabo wami akangiphethe njengomuntu
oyingane yakhe omengamele yabo. Kunakho nje lokho ukukhombisa ukuthi akangizali yabo. Ngokuthi nami ngigwemani ukulokhe nomakhelwane mabemchwensa yabo, mabexabana nomakhelwane befake igama lami, ngase ngithi hayi awuthi ngisuke ngoba mina ngingumuntu onamahloni, noma yena impela ngiyayenza lento engiyenzayo kodwa ngiyabona ukuthi ayikho right yabo. Ngase ngithi hayi angisuke ngasekhaya ngizoyizamela ukuphila kanconyana ngalawo yabo, ngizame ngendlela engizophila ngayo yabo. Ngoba usuka emakhaya usuke usuqedile isikole uzeThekwini noma usuke usafunda isikole bese ngisiyekile nje isikole mfethu yabo, ngenxa yawo ama-drugs yabo. Bese ngingasakwazi ukuthi ngivuke ekuseni ngesikoleni yabo, ngoba nabanye bese bekhona esikoleni abanye esibhema nabo ama-drugs yabo. Sagcine siyeka futhi sonke, akekho nje owasalayo kulaba bafethu ebesibhema nabo ama-drugs khona ngale emakhaya besifunda nabo esikoleni yabo. So ukusuka uze la eThekwini ususwa yini ekhaya, uma uza la uza khona uthi uzokwenza? Shuthi mfethu into eyangisusa ngale emakhaya, omunye wabafethu ebengiphila naye yabo, besibathathe besiphila naye nje siyiphantela yabo, sihlezi sihlangana ngokuzobhema. Shuthi wahamba wayotshontsha komunye umuzi yabo, mayitshontsha afake namagama ethu yabo, ngokuthi thina siyazazi ukuthi asibone abantu abagangayo yabo. Sithi ahambe umfethu lo munye ahambe eyokuzwa ukuthi lo mfethu uthi uyena ngempela yini yabo, ubenaye yini kade eganga kulo muzi yabo. Befike bemshaye lo mfethu lo kangangokuthi waze waya ngisho kwikhoma yabo. Ayingabona nami ukuthi asikho isidingo sokuthi ngiyobatshela labantu ukuthi bengingekho mina, ngase ngibona ukuthi ngcono ngibaleke ngoba shuthi mhlambe mina bengizofa yabo. Ngibulawa yibo la ngoba phela uyayifela into osuke ungayazi yabo. Isikhathi esiningi nje thina esibhema ama-drugs, iningi lethu nje labafethu asebashona. Abanye abanye bafela izinto abazaziyo, abanye bafela izinto abangazazi yabo. That's why ngathi hayi awuthi ngisuke ngasekhaya ngithi ukuzoshaya umoya kancane, mhlambe ngobuya sekuthe ukwehla kancane ukucasuka kulaba bantu yabo. Ngoba plan belithini usuke emakhaya uze la eThekwini? Uzofuna umsebenzi, uzohlala estradini or bukhona uplan noma wawukusuka nje? Shuthi ukusuka kwami asikho ihlobo enginaso la eThekwini yabo. Ngasuka nje ngumuntu othi ngizofike ngiphile, yebo khona ngihlale ngoba vele ngumuntu obese ngasahlala ekhaya, bese hlala estradini kwayikhona ngale emakhaya yabo. Nje bese ngumuntu nje mfethu sengasho ukuthi bese ngiqeqeshekile ngokuhlala estradini yabo. Bese ngeke ngisakuthuka ukufika la eThekwini ngizohlala estradini yabo. Usuka ngani emakhaya uzifike eThekwini? Ukusuka kwami emakhaya ngumuntu-ke mina obuye yayiphantela eyiphathisela abantu yabo. Ngahlanganisa-ke ngokuthi ngiphathisa abantu, inyanga yayiphelile ngahlanganisa ngaphathisa abantu, yahlangana imali yokugibela engango-120 ngoba masiphathisa abantu inyanga mayiphelile ku-120 mncane yabo. 120 mncane nje emalini esiyenzayo osukwini. Uyakwazi ukuthi ekhaya la usuke uhlala khona ubuyele mhlawumbe unawo lo 300 rand osuke ukhona ephaketheni ukuthi nawe ukwazi ukuthi uphile njengoba inyanga isuke iphelile yabo. Akufani njengakulezi ezinye iy'nsuku yabo. Mawufika eThekwini impilo iqale kanjani? Iqale kanjani impilo estradini mawufika eThekwini? La eThekwini khona ngaba nakho ukuthi ngikhipheke leyo nyumbazane yabo, ukukhombisa ukuthi ngumuntu ofikayo la eThekwini. Kodwa kwahamba ngagcina ngijwayela mfethu yabo. Yebo khona ukujwayela kwami kwaba khona-ke iy'linge ezaba khona lokho okuhlukumezana njengoba sihlala emgaqweni. Kodwa ngathi hayi ngoba ngumfana nami hayi ngisho ukuthi enye ingxenye yempilo yokuqeqesheka leyo njengoba ngihlala emgaqweni yabo. Ngoba phela angaziwa vele nami la engize khona eThekwini ngumuntu ofikayo khona. Indawo nendawo-ke mawufika kuyona abantu bakhona suke sebebadala khona bayakwazi ukuthini bekukhiphe inyumbazane yabo. Shuthi enye indlela abasuke bekuthesta ngazo lethu ukuthi kahle kahle umfana noma kanjani yabo. Sesivala nje ngokwakho, omunye umuntu osangena kulento noma onabangani abakuzona lezi zinto, ungam-advise uthini kuyena? Bafethu kufana noma nomuntu osuke engena ema-drugsini njengoba thina esibona
sikule ndlela le esikuyona esiphila lempilo esiphilayo. Uyabona umuntu osuke engena ema-drugsini, ngisho nginayo futhi inhlahla yokubabona umuntu ukuthi yabona uyaliqala i-drugs, nginokuthi ngim-advise ngimtshele ukuthi awumfethu, uyabona ukuthi njengoba ungena kulama drugs uyasibona thina sinjani. Yebo nathi asisathandi kodwa wena usafisa ukwabhema lama drugs kodwa usibona thina ukuthi asisathandi ukwabhema lama drugs. Mina nje bafethu ngiyangitshela nje ngami, mina ngifisa nje isupport, umuntu ongangisupporta ngiyeka ama drugs, ngikwazi ukuthi ngilungise impilo yami, ngibe nje ngiphile njengabo bonke abantu. Yabo ngibe umuntu onomndeni njengabo bonke abafethu laba abanye bengikhula nabo banezinto zabo manje ngokuthini basuke bafocusa empilweni bangadlala abangani yabo. Kahle kahle mina nje mfethu umngani wasuke wangonela kakhulu impilo yami kodwa ngangitshe ukuthi nami phela ngihlakaniphile kanti angiboni ukuthi ngiyehlathini yabo. Iy'thupha zise-clean. Ya zisa-clean iy'thupha zami zisa-clean. Into yokuboshwa sengaye ngaboshelwa lezi zinto wona ama-drugs kodwa futhi angiyena umuntu mhlawumbe owagwetshwa yabo, mhlawumbe waboshwa wahamba ohlala iminyaka ejele. Cha, angiyena lowo muntu loyo, bekusuke nje kuba ukuboshwa kwaleso sikhashana mhlawumbe lo ngingene ngoMgqibelo lesihlanu ngiphume ngoMsombuluko ngihambele yabo. Angazi nje ngawo umuntu ohlala inyanga ejele, cha. Imalini ebhema ngosuku? Mfethu yabona uma ngicabanga imali engiyibhema ngosuku kuba ngiwabhema ama-drugs ngabe ngikude ngempilo, ngoba ngosuku ngiyawubhema u-300 rand ngosuku, ngiyawubhema u-300 rand yabo. Ngabe ngikude ngempilo ukuba ngiwabhema ama-drugs, ngabe ngithatha lokho okuncane ngibeke phezu kokunye ngokuthi-ke yiwona lama-drugs lawa okuyiwona angimisela impilo yami kodwa nami phela ngangena kuwona ngangingazi yabo. Ngangitshela ukuthi yinto nje mhlampe kanti yinto ezobulala thina esisizwe sabantu abamnyama, thina esiyintsha futhi kakhulukazi nje yabo, kuyiyouth nje laba abantu abancane yabo, iyona yayizobabulala kahle kahle. Imaphi ama-drugs owabhemayo? Mina ngibhema iwunga, ngibhema i-rocky yabo. Ngiyafisa ukuthi inkosi ingisize nami ngigcine ngikwazi ukuthi ngiphumile kulama drugs, njengoba ngifisa ngisho umuntu ongangisupporta ngikwazi ukuthi ngiyeke lama drugs ngoba angisawathandi. Ngiyabhema, angisabhemeli ubumnandi njengomuntu osuke efika yabo, sengibhemela ukuphila kahle kahle ngoba nanalesifo sokuqaleka bathi u-arosta kahle kahle sengibhemela wona yabo. Angisabhemeli ukuthi ngiya-enjoy i-drugs ngoba i-drugs kahle kahle angisalithandi lempilweni yami, angiseyena umuntu obhemela ubumnandi. Yini ekwenza ukhethe iwunga over lamanye ama-drugs? Yini special kuwena ngiwona? Kahle kahle nje lawa amanye ama-drugs nje yabo nje lawa wo-3 lawa wo-2 yilawa awu-2 okuyiwona engiwabhemayo. Leli lodwa ngiwathi angilithandi, yilona elizobulala intsha-ke yangempela leli ekuthiwa ithiki, yilona-ke lizobulala intsha yabantu. Ucela umuntu ongazi. Mfethu ithiki ihluke ngokuthi masuyibhema isikhathi eside iyakuhlanyisa yabo, ugcina uhlanya wenza izinto engenziwa yithina njengoba sibheme iwunga ne-rock yabo. Ithiki mawuyibhema kade ubhema i-rock kahle ithiki ileli drugs elinomona kodwa ayi-overpower iwunga. Mawubhema ithiki kade ubhema i-rock waqala wabhema ithiki, i-rock uyayiyeka uqhubeke nethiki newunga kahle kahle yabo. Kahle kahle ithiki i-drugs nje elingangichazanga ngokuthini sengibuka nje abafowethu intsha ibulele lesiphila nayo la emgaqweni yabo. Bayahlanya abanye yabo nje benza izinto nje engenziwa yithina njengoba sibhema iwunga yabo. Mina nje ekseni nginokuvuka ngazi ukuthi nje kumele ntambama ngihambe ngiyolala, ngivuke ekseni ngiyophanta yabo, ngiphantela ukuthi ngibheme, qeda ukubhema ngiphante usukwini, qeda ukubhema ngiphantela into yokuthi ngiyibheme sengiyolala ngihambe ngiyolala. Siza kuphi i-drugs? Yini lesiza ngayo wena ukwenza ukuthi uzubhema bese abe sokubhema? Mfethu ngizokutshela nje i-drugs nje ngiye ngathi sengilibhemile kade ngiqeda ukushonelwa yi-oledi. Mina uma wami besingabangani naye yabo, kangangokuthi eshonile mhlambe nami angani noma ngacishe ngawumuntu ophithanelwa yikhanda yabo, kangangokuthi bekuwumuntu ongimthandayo naye engithanda yabo. Mfethu yabo shuthi bengisengithi mangilibhemile ngikhohlwe ukuthi
useshonile uyabo. Uyabo ngikhohlwe nje izinhlungu uyabo ngikwazi ukuthi ngiqhubeke nempilo shuthi nje beliyinto ebelingigqugqumezela entweni efana naleyo uyabo. Yagcineke seli addicted ke kumina ke mfethu uyabo. Mfethu angifuni nje ukuqamba amanga uyabo. Iyona nto ke belingikhohlisa kahle kahle yabo. Kodwa sengilibhesi uyabo uma eshona idrugs mhlambe kwakusaphele 3 weeks ngilibhema yabo lishona ledi lami yabo. Kangangokuthi ke ngase ngithi mangilibhemile ngikhohlwe ukuthi uma usewashona njengomuntu ebengisondelene naye kakhulu yabo. Bengithanda nami nje ngimthanda kakhulu njengomzali wami yabo. Manje ukubuka ngesimo sokubhema nama drugs abhenywayo iwunga ne-rock lotho uyabhema ikuphi uzizwa kangcono ngakho uma ukubhemile and kukwenzani? Kahle kahle nje engizizwa nje i-rock ayinawo lo Arosta lo uyabo. I-rock nje shuthi nje ngathi shuthi usukumuntu obhemela nje ubumnandi mhlambe yabo. Iwunga kahle kahle sengibhenyiswa yiwo lo Arosta lo yabo. Kangangokuthi angisayithandi kwamina yabo. Angisayifuni kube kuyangami ngabe ngiyalala namhlanje ngivuke ngingasayibhemi yabo. Kube kuyangami manje ke akuyi ngami kuya ngayo ngokuthi iyangidinga kahle kahle yabo. Iyangidinga ngaso sonke isikhathi ihlezi ngiphusha nje ekseni mangivuka ukuthi wena funela uhambe uyobhanta khona uzongibhema yabo. Khona kuzokwazi ukuthi kusuke lo Arosta lo yabo. Kodwa nje kube kuyangami bafethu ngabe ngiyalala namhlanje ngivuke ngingasabhemi. Vala if ungakhuza umuntu umshana usekhaya aqalayo kambe indlela ebhedayo ngathini kuyena. Bafethu ngathi kubona abafethu laba basebancane nje abezemva kwethu. Bafethu nina enisebancane nezemva kwethu. Ngiyafisa ukuthi bafethu njengoba nje nikhula bafethu nikhule ningashomani nabangane abathanda izinto. Ungabi umfana othanda izinto oyithatha ngoba uzogcina usungena ezintweni ezizokuhlula yabo kahle kahle. Shuthi kahle kahle usukumuntu oyisehluleki entweni efana naleyo yabo ngoba usujomelana nabangani mfethu abangekho right yabo. Abazokufaka ezintweni ezingekho right njengazi idakamizwa lezo yabo. Kahle kahle bafethu isidakamizwa sikho right. Isidakamizwa sizobulala intsha njengoba sesiqalile nje kuyimanje sayibulala intsha yala eSouth Africa yesizwe simnyama bafethu yabo. Ngiyacela nje bafethu nina enizemva kwethu bafethu nibukele kuthina ukuthi sinjani yabo. Ungafuni ke nawe ukuthi ufane nathi njengoba usibona thina sisathanda ukuyibhema lento kuphela sesiphoqwa isimo sabo labo Arosta kanje ukuyibona abasiphathayo masingayibhemile. Kodwa nje bafethu ngiyacela nje bafethu i-drugs thina sisalibhemela umnandi yabo. Sesibhemela ukuphila kahle kahle yabo njengami. Mfoka bani? Mfoka Zulu mfethu. Yes. Yebo. Yebo. Hayi sibonga. Yebo.